Inyanga yodumo uKing Bhaka usephumela obala waveza izindaba ezijulile ezithinta icala likaSenzo Meyiwe kanye noKelly Khumalo. UKing Bhaka-ke useveze izindaba ezithinta uKelly Khumalo la khona athi uveze ngokukamoya ngendaba yePhawa. Kodwa-ke wey'ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze okufanele ucuphe u-subscribe ulike bese uphinde ukhomenta. Kanti-ke nansi inkulumo yenyanga uKing Bhaka ibhekana ngqo noKelly Khumalo iveza konke ukuthinta uKelly Khumalo ngokwamandla kwemimoya. You may call it, yabo. So uma sibheka thina sibheka ukuthi imaphi lama spirits anamandla akwazi ukudidisa yonke leyo nto. So unfortunately ke kuma spirits anamandla ispirit sakhe uKelly Khumalo is involved ukuthi sibe namandla ukuthi le nto leya ihambe ngale ndlela yena afisa ukuthi ihambe ngayo, not iqinise kumele lihambe ngayo. Ngazi noma ngiyangizwa yini, yabo. So mangiyibuka lanto ukhumbule ngithe mina ngicheme udede nabangapha kaSenzo Meyiwe, yabo. So mangabe ngibuka lento mase ngifuna ukubheka manje le spirituality ke manje ukuthi ihlobo lini le spirituality esikwazi ukuprotector lento ize idelay kangaka. Hlobo lini le spirituality kune power engiyibonayo ke lapha. Ipower engiyibonayo lapha ipower yakhe uKelly Khumalo. Izwa ngikutshela iqiniso, inamandla ke, ibizwa ngokuthi inamandla. Ipower mayikwazi ukulwa imethe nje, ikwazi futhi imethe nje ukudelaya noma ingayiphi indlela, inamandla ipower kaKelly Khumalo. Ibhadi lika Kelly Khumalo nepower yakhe abakwazi ukuxhumana kahle. Ilona bhadi ke lelo ke lakhe ke. Ilona bhadi ke lakhe ke lelo. So abakwazi, uyabona mangathi uKelly Khumalo ipower yakhe baxhumana kahle. Ay ngabe ukuthi kakhulu lo yamntwana. Ngoba ipower yakhe idela yonke into mayisimlwela. Dela yonke into kodwa ibhadi abakwazi. Kufana nokuthi nawe ube namandla enganeni yakho. Ube nemali yokufuna ukuyifundisa noma ikuphi la ifuna ukufunda khona. Yokufuna ukuthi inherit ama business wakho. Ingane ivele idla ama drugs, ingak-understand ukuthi wena mzali yini lento enhle oyifisela yona, ivele idla ama drugs ingane. It's because isidalo senganeni nesidalo sokumzali khona ungaxhumani kahle. Ingane isibe nabangani abarong ivele idla ama drugs ingane. Enye uyifundise babukhokha imali ezinkulu uthi uyafika kuthiwe ayiyange eclassini mhlambe vet kuthiwa attendanga ingane. Phathwe ikhanda umzali. Iyenzeka le nto. So nangapha ka spiritual ikhona le nto. Power Kelly Khumalo iyamlwela. Khumbula ke ngathini mina from the start. Ngathi yes kungenzeka noma yini but into engimngayo ukuthi ayikho itrigger eyaphulwa uKelly Khumalo, uyabona ukuthi ngibulala uSenzo. Ngaphinda ngathi mina as far as King Bhaka is concerned and as far as spiritual power is concerned, ayikho imali eyakhishwa uKelly Khumalo wathi akuhambe kuyothengwa abantu abazobulala uSenzo. It's an honest truth le ngishoyo. But inkinga lento zakamoya nezinto ze reality, yabo, azikwazi ukuxhumana kahle. Umthetho usebenza ngobufakazi. Ubufakazi noma into ekhona ithi uSenzo ufele kubo kaKelly. Senzo ufele kubo kaKelly. Ngokwakamoya uma umuntu ezofela kwami, ipower yami nedluzi lami is involved ukuthi lo muntu ashone. Ingakho ubona abantu bevuka umbhejazana bese bezonda uKelly, not necessarily ukuthi bamzondela ukuthi udubulile, kodwa inkinga ibhadi lakhe libe khona usuke washonela kubo kaKelly. Ingakho noma umuntu kade ehamba nabangani bakhe bese eyashona, kuyaye kubheka ukuthi ubehamba nobani. Umuntu bengabezophuma athi ngisaka mngani wami bese yashona, uphume ethi uya kuphi, wafika yini lapho. Uma eshona eselapho kulowo muzi bese kumele idlozi la lapho limuvikele. For the fact ukuthi uSenzo ngenzela even no Kelly nabantu abadefend uKelly Khumalo ukuthi abayi understand le yokuthi abantu why bekanje. For the fact ukuthi uSenzo washonela igazi lakhe laphalala kubo kaKelly. Bengabe usuku kubo kaKelly noma uma ngingasuka mina manje ngiye kaMkhize
once ngangena kaMkhize sekumele ngivikelwe yidlozi kaMkhize. Uma ngingakhuleka umuntu ngaphandle ngeke athi nina bokhabazela nonzama cha. Uzothi nina bokhabazela siyakhuleka mase kuphuma nami kunzama. Ngithi hawu ninjani kodwa ngeke ngisasho ukuthi hayi kodwa mina ngunzama nje. Shuthi njengoba ngisila sikhavwe idlozi la kaMkhize. Usenzo bengabe esekakheli Khumalo ukhavwe idlozi la kakheli Khumalo. Yini eyenze ukuthi idlozi la kakheli Khumalo ligcine lihluleka ukumvikela usenzo kunoma yini eyenzekile ngaphakathi endlini? Into edale ukuthi lihluleke ilento engihlali ngisho leyo msindo. Ngoba ngelinye ilanga kuzongabe usenzo kuzoba uwe lapha ekhaya. Wena unkosikazi wakho nenomsindo. Uthi uyaphuma nje indoda ngemoto uvela ushawa abantu esangweni. Uthi uzongena kwakho udutshula abantu esangweni because kunomsindo la ngaphakathi. Once kwaba nomsindo amongst abantu abawu2 ongalawuleki angiphathi umsindo mozo escalator uzogcina uinvolve nama families. Thothi ifamily yakandoda isupport indoda yakamfazi nomfazi bese uyasuka wena ifamily yakho ingazwani nabantu balawo wena uyakongena lapha ivela ithi moya lapho awuthi sibambe ingane yabo ngoba abantu bakuba abasifuni. Leyo it is what it is mafethu. So unfortunately bambala abantu abangayi understand kule level engichaza yona because ngizama ukunyuka ngespirituality because khona ngifuna ukubabalance abantu la yabo. So since ke fele kubo kakheli la ngamvikela idlozi la kakheli usenzo sekumele lenzeni ke manje idlozi la kakheli noma idlozi la kakheli noma into kakheli eyamandla akhe sekumele ivikele ukheli ke manje njengoba inamandla wokuvikela ukheli ukuthi igama lakhe lingagcine lidregeka and limvikela vikeleke. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi actually ukheli nosenzo babezwana kahle, umndeni wakasenzo nokakheli wawuzwana kahle. Shuthi idlozi lakheli lalizokwazi ukumvikela usenzo uma engaphakathi lana. Uma engaphakathi la bafethu lento I wish ukuthi ni understand ngokwakamoya manje because idinga abantu abazoyiqonda ngokwakamoya bese bejula bese beyathandaza futhi. Besiyanqotshwa yonke lento. Abangixolela abantu abazofila sengazuthi mhlawumbe ngiattack abathile. Inhloso yami akuyona leyo nto. Inhloso yami ukueducate abantu ngalesimo because angifuna abantu mina abahlale bekwi dark while ngikhona mina. I can't keep you on a darkness while I'm still alive. Yabo. So njengamanje ayikho ngizophinda futhi into eyenze kwenze kumonakalo loyo. Ingxabano ebethinta labantu abawu2 ingxabano eyagcina ithinta ama families then idlozi la lomntwana lagcina lingamvikeli lo mntwana kunoma yini eyenzeke ngaphakathi endlini. Kwakungenzeka noma yini wayengahlatshwa isipikili usenzo lapha ya luvele libola unyawo angaphinda asinde. Kwayengaqabana aphusha umuntu avela wephansi avela shone ngokuphushwa nje kuphela. Kwakungangena igebengu kwakungangena umuntu. Angithi uyabonga ngiyazama ukugeneralize as much as I can. But I can't deny the fact that mina spiritually ngiyabona kwenzekalani lapha yana. Kwakungajika umuntu ola endlini. Angajika umuntu ola endlini axabane naye. Mase ngena umuntu ngaphandle. Naye enenhloso zakhe. Kwangenzeka noma yini bafethu kule case le. Kodwa noma yini eyenzakalayo. Idlozi la kulomuzi ilona elimiyekelelayo le. Ingakho noma eshona igazi lakhe liphalala la endlini. Igazi lakhe liklina la endlini and alibi liningi igazi ekusuke kunemimoya that is involved because imoya mayikushaya bese thatha igazi lakho izama ukukuthwebula ukuthi ungasuki la uhlale la khona izokwazi ukulawula sonke isimo yabo. So inkinga la esifike yaba khona ikuphila ipower njenganami kuKing Phakathi ngine power and ipower yami mina ipower enkulu bezwa ngi level 7. So untombazane lo yanayi ufola under abantu abalipower. Kade ngichecka even ilevel ipower yakhe inkulu. Kodwa ipower yakhe eyokumsiza uma ebhekene nezimpi mayisiyamsiza emculweni ngoba ucula kahle. Power yakhe nje eyalokho ukuthi mawubhekene nempi sizoyilwa. Emculweni umculo wakho noma ubani othi uyakuvala emculweni ngeke azawini. Yabo? Until kube yithina esikiyekayo ngamaphutha akho. Ngamaphutha akho. So, ipower lo mntwana ke le enkulu
isiyaqala manje imnikeze ama-warning amaningi siyaqala manje ifuna ukumduba ke mayifuna ukumduba kungenzeka noma yini kuyena kungavele kuthiwa ushaye umuntu ngempama ngaphandle kuthiwa seyoboshwa kungenzeka noma yini kuyena ipower seyifuna ukumduba imdubelani ipower angithi angifihli mina ngibeka iqiniso imdubelani ipower idinwa ukuthi yona ithe mayifika uyazi ukuthi ipower yakhe engene ku music ukhona owesilisa ovelayo oyakade manager by that time yabona okunendlela ipower abayisebenza ngayo engena ku music umehluko lowesilisa wayewutsotsi kakhulu ngoba izinto eziningi wayefuna zenziwe uye kodwa egameni lalo angana mzongizwana lento khona umuntu wakho wesilisa uthola ukuthi wena uyamthanda yena ufuna ukuthi ube unkosikazi oqotho uzokwenza noma yini yokubopha wena kodwa ukuthi ube semshadweni naye unga understand wena ukuthi uboshwe emakuthiwani kwenzekeni ushaqina umuntu enze some things ngawe kodwa wena unaware ukuthi kwenzakalani kwenzeka into efana naleyo ke lo wayeyimanager yakhe abagcina bedata futhi naye wenza something ngokwepower wangamtshela amaqiniso kodwa they did practice some ritual long time ago. So leyo nto yayisikodwa ibizovika ibisiprotector ingakho kwathi noma sebexabana bathi babexabana kwaba ukuthi ilo wesilisa orong ibheda lapho ke ipower mawuzokwenza into ubopha omunye umuntu noma wenze komunye umuntu kanti wena uzobheda ipower kayichemi ishaya lobhedile kwabheda lo wesilisa yamfaka emotweni ngiyayibona iaccident aba kuyona ngaleso sikhathi kuyena ekade wrong attacker lo uma kuwena oattackayo uyashayeka. So ithema ikhula le power yalo ntombazana the more ekhula yena nayo iyakhula the more ekhula iyakhula abantu abazama ukulwa naye ivele igijima ibashaye mawulwa naloya igijima ibashaye ngiyakhumbula impela ukuthi nami there was some time la engakazi la esagegena ngembono naye ugeli lo yathi izongishaya kanti ngishaya mina ngiyayibona ingishaya ngiyayibona ngathi not today ngathi not today yathi thithi yeza ngathi not today ngangakabi uking ngangisahamba uhambo lokuthi ngicine nguking ngathi not today nangampela yahluleka ongenani kwagcina kweyami power eyagcina iba namandla because kwagcina kukhulunywa ngami umhlaba wonke ngaleso sikhathi leso kodwa lokho akusho ukuthi angiyibonanga ipower yalo ngiyibonile futhi ngathi ha kanti that is why from lapho like ngaba away naye futhi sangethi we were close friends like nami ngaba away naye waba away into zakhe zaqhubeka yabo shiya ukuthi mina ngaleso sikhathi ngase ngisize kanjani ngoba ngilekelela ipower yakhe ngaleso sikhathi angane ngizongizwa into echaza yabo ngoba nami nganginamandla